mina bengifonelwa thiwa ame nawo so uyofike uthola umuntu so bese liyamcisha ngikhiphe game yabo bese lokuphikisana uthi hayi la akashawe yimasha labantu ebesibayicishe sebeyangivela phela manje omuli lokuvela ngilele avele ubathi ufuna ukudukula mina ngamanje yabo athi ufuna ukudukula mina tuthi amushuthi amanye amagama ezama ukuyichaza ukuthi labantu bonke ngababulani bayayibuye Ngiyanibingelela babukele bakhaya ngiyanamukela kushow yethu Untold Stories ngaphansi kweRuma Monga uSimpiwe wakwaNgcobo lona ngicela ukuthi mawukuthi awaka subscribe usubscribe ufollow ushare le bonke nabangani bawo. Namhlanje ngihamba ngedwa ngihamba nobhuti wethu ozosichazela ngesimo sakhe njengoba nazi. Sawubona bhuti wami kunjani? Siyaphila sisi. Ngicela ukuthi uchazele umbukele ekhaya ukuthi ubani ungwakabani. Shuthi mina uSiphiwe wangema mama siwalele emsini. So bhudwami siyabonga ukuthi uzivakashele namhlanje ubuthi ufuna ukusixoxela siphi isitori sakho. Shuthi lana ngizile ngoba ngizofuna usizo ukuthi phume na kulento leli nguyo kahle yabo. Shuthi mina sisile ekhaya kahle bekuyisimo esemi ngiphila phansi kwesimo esinzima ekhaya lapha bekunzima yabo sikhula kwagcina kushona nabazali yabo wagcina kuphoqa ukuthi manje isikole nami ngisiyeke manje ngoba bengizalwa namantombazane yabo ekhaya amantombazane do 3 ngobancane ngiwayimi ngimdala yabo kwagcina kuphoqa ukuthi manje ke nami ke manje phela ngihambe yegoli yabo nami yozama ukuthi impilo ukuthi at least kufunde bona ke lawo kancane noma ngasiye ngoba phela sewuyimi umuntu oyi-breadwinner manje okumele ninakele bonke labo bayimi umfana kuphela endile ngidala yabo. Okay ngagcina vele ngithola iplan ukuthi ngikhuphuke izegoli ngicabanga ukuthi agcina ngifollow itina omunye umuzi yabo itheba ngifollow itina ngathatha leyo mali leyo yabo phoqa ukuthi manje ngize ngekholo ke fanele phela ngikhuphe ngegoli fikela kumalume hostel Alex yabo ayinakhona mawufika nana ilifika vele ngasho awunani indawo kulala nakhona kodwa manje oka ngiyindoda vele ngiyazi ngifuna ngicela ngibhekezele nena ulala nayo bakavuka ekuseni emsebenzini nginamele ngisale ngikile endlini phele kwaphela phela ayikho into engiyenzayo ngizama ukufuna umsebenzi umsebenzi nawo awutholi na umsebenzi ngoba phela nasesikoleni ngiya yabo leyo nto leyo. Okay right njengoba kunjalo wena sisi wami ungagcina ngelilanga yabo ayabona phela ukuthi kunzima nginazinto zokugeza nginalutho yabo ayingaya shop awufika lapha eshop lapho futhi engithi ngizama ukuthi ngiyabona phela into zokugeza nginazo yabo shuthi ngenze shoplifting lapho yabo shuthi ngenze shoplifting lapho ngikhala nami nokuthi ngiyayenza ngibona ukuthi kunzima ngiboshwe yabo. So ngiyaxolisa ukuphazamisa i-shoplifting omunye umbukela ekhaya ngayazi yini i-shoplifting? Shuthi ngafika e-shop ngathatha iloloni ngathatha izokugeza ngayifisha lana yabo nganamali ngibona nesimo ukuthi sinzima nomalume ngapha ngenzela ilutho yabo uyasho vele ukuthi naye uphuna umndeni wakhe kumele awondle yabo kodwa into angisiza ngayo ukuthi ngilale nokuthi angizame ukudla nakhona makathandile ngama uyaphuza futhi lokho ama weekend nokuthi makaholile angabuyi yabo angabuyi thola ukuthi vele nami weekend yabo ngicabalazi nami indaba zokudla nana izinto zekhona zenza ukuthi ngiwenze shoplifting yabona mfowethu
kanti ngizovele ngimene ibhadi-ke shuthi uma ngizo-shoplifting ngifike lapha ngitshontshe lapha eshophi ngingenamali ngaqala lapho kahle kahle yabo. Kanti ngizoba nebhadi ngiboshwe, okay fine ngiboshwe, uma ngiboshwe angihambe ngiyohlala e-Sun City yabo. Hlala e-Sun City, ngihlala e-Sun City inhlahla leyo-ke ngilibele ngathenda icala yabo. Okay ngaphuma nge-free bail yabo. Nangiphuma nge-free bail nami sengiyasaba-ke manje yabo. Okay uma ngilibele ngise-hostel khona amajita bayakhona lapho hostel yabo. La majita lawa mfethu shuthi manje uyabona nje ukuthi abantu laba bashashe bana-stress yabo. Abana-stress nje la bantu hamba ngamapholo bagqoka kahle yebo. Leyo nto leyo ayi ngoba vele nami ngizibuyele ekhaya yabo. Ngabe ngibhizi vele ngiyamaketha sometimes ukuthi shuthi ngigcina sengijwayelana nomunye wawabo kona khona yini ngijwayela kanjani wangithengela ubhiya shuthi wangithuma mina ukuthi ngibathengela ubhiya e-bottle store yabo. Ala vele ngoba ngasho uba nginalutho yabo mhlawumbe ngathi uma ngibuye bangizame nyana yabo nami ngithole something. Nampela vele angijida yabona akhululekile vele athi wangithuma ama-corona lapha yabo, ama-corona u-12 ngibuye nawo. Mangibuya nawo athi hayi teacher ngoba yabona yazini hamba nawo R100 uzobona nawe wenzani yabo. Shuthi manje hayi ungagcina ngijwayele kanjalo. Why bangibabona olola uthi woy right right alright ikho right yabo. Kuya ngamalolanga yabo angibewosa kanti angizwa bamba R100 lomjita R100 ngezange lutho kanje yabo. Hayi kwanguwe yabo. Ngiyibuza ukuthi la mashita lawo ngiyabona nje ukuthi iskime esisodwa kahle kahle yabo. Iskime esisodwa awashintshi abantu. Ungathola ukuthi uphakathi leviki bona bahleli umnandi nje wo. Uma ngiyabheka phakathi nenyanga phakathi leyo viki kwenzakala nje la mashita mhlawumbe afundile. Ngitshele ngoba mina vele angifundile yabo. Ngitshele ukuthi hayi labo bafundile la mashita yabo. Okay kube yilo lokho nalokho yabo. So ngesinye isikhathi sengigcina ngijwayele uJida yabo. La malume uma uthi the weekend unyangalele endaweni zakhe ngibuya nawo umtshele futhi yazi kuyabhetha yabo. Hayi agcina ngiya nama-300 400 yabo. Ngiyabona lo mshita lo nyaphila ngosilomshita shuthi manje lo mshita ngimjwayele until the point ukuthi azangithengelele impahla-ke manje yabo leyo nto leyo. Kodwa manje makathe angitshela ukuthi ungithengelele athi yazi le mpahla lezi ngizithengile manje ngiyabona ukuthi ayizincane lakini yabo. Maybe zingakufitha wena yabo. Kodwa ngiyaphika kuyena namalebuli lana nani yabo. Hayi nami ngempela vele ufethu yabo. Nami ngithathe ngagcina manje sengiyawajwayela vele yabo. Noma bayabona vele yabo. Ngigcina nami sengigcina sengihlala nabo nami yabo. Noma kuphuzwa hayi nawo yabo. Mara yabona abantu abaphelele yabo. Abaphelelwa uzothayela nje ukuthi makuphuzwa amashita azonyakala mhlawumbe ngabantu awalento futhi uzombona abanye yabo athi ngidikhe yabo. Ayama ngibuza nami lo sengasabona nokumbuza ukuthi kahle nisebenza kanjani yabo. Yini ndo nisebenza kuphi yabo lonto leyo. Ave umsebenzi nguthola. Okay shuthi ngathi ngelinye lamalanga yabo athi weekend but asingene la emotweni sithiye nje la esilungu yabo. Nakukhupha emotweni yabo. Hayi ngibone labantu laba phela ngathi sebashintsha-ke manje yabo. Abasekho ngale ndlela le embajwayele sijabula sonke yabo. Sebashintshela sebusweni-ke manje yabona yabo. Angiyibuza ukuthi hayi sifike kweli shop yabo. Mawufike kule shop leyo uthi wena yazini wena uzolinda la emotweni. Ethi mina hayi stress asikho imoto hayi phakathi yena wada sibagijima
kwemotweni yabo angidrayive mina leso sikhathi ngihlalele emuva yabo futhi ngihleli nalowo driver la emotweni yabo kwemotweni bangena emotweni yabo ayabona la ukuthi hayi la noma ngabe kuthiwa uthi ingane encane la laba babuyoganga labantu lawo yabo kodwa manje into engimazayo mina phela ngathi ngaboshwa mina ngigange ngithathe ama-perfume bona baphethanga ama-perfume nabantu lakho nana yabo babuya nje baphethe namasaka yabo ayi kukhuluma emotweni kanje kanje makanje wesize sifike westema wefike ungene phakathi yabo bangena phakathi nami angena nami yabo ngadayo afuna ukuthi ngimbone wenzakalayo yabo mabathi phethe amasaka ayithu mabathi emfethu uphuma nje ama-underact umfethu angakanani lawa shuthi kahle njengoba ngena nakuleyo store bekothatha imali yabo bekothatha imali kahle kahle la ngivele le angithi nami nebhomu vele ngiyibonile vele yabo ayish akushere kuthiwa wena nakho wakho yabo shuthi labantu abanginika le mali yabo bayanginika kodwa hayi nje ngale yawo yabo kodwa mina ngiyabona ukuthi isimo sami ngendlela siphetha ngayo angiyithathe le mali angiyithathe ngivele le mali mangiyithatha shuthi engibuyele endlini ngiyasaba nalo angikhulumi lutho yabo ngiyifihle le mali shuthi mangiyifihle le mali shuthi udlule lelo la kwathi ilanga elilandelayo nayo imajida futhi ahleli akushaya yabo itoke ngoba ngibonile ukuthi wenzala mina ngicabanga ngesimo sasekhaya nesimo sala ngihlala khona ngempela vele ngihambe ngiya-Shoprite lapho ngithumela imali ekhaya-ke manje yabo ngayithi manje ngathi sizi babo-3 lapho and vele ngazi simo sinzima shuthi ngiyithumela imali ekhaya mina ngicabanga ngasala wona u-200 just nje ukuthi nami ngicuphe isimo salana ehlala khona ngoba vele malume njengoba ngisho yabo hayi na phela hayi yimajideni ngihlale nabo hayi buhle yena badlana ukuthi lo dakwazi kunikela imali thenga yini hayi lutho yabo hayi buhle engicela ngiyabona ukuthi shithi noma ngele ebusuku lapho ngiyacabanga ukuthi lamashida lawo ngangenzeka vele kodwa yabona mos baphila bahamba ngamapholo mina ngimurafu yabo ana ngempela-ke nami-ke vele hayi gcina hayi shuthi lapha ngithatha ngalelo langa liyi-1 yabo shuthi mhlawumbe angazi ukuthi mhlawumbe lo mshida bekale bengijwayele owagcina ethi asihambe nesitukuthi simuvusa kancane ngoba ungishida shuthi ungikhonzile nomshida yabo ukhonze kakhulu yabo wabelaza umthengele nale impahla yabo okay lapho fine-ke nami okay nathi ngithumela imali ekhaya kodwa ngilibele ngihlala nabo phuzwa and ngiyabona nje mfethu nje yiko nje impilo yabo yayibona nje ukuthi ubisi nje uyayiphilela nje impilo yabo yabo okay hambe isikhathi nami ngicela manje sengiyahala nami yabo nami impilo leni nami sengiyayifuna nami yabo ngiyabona abantu abaphelele kodwa banomnyamalala nje nami ngingazi ukuthi ngikuphi yabo hayi akudlulanga nensuku engakho yabo bangithathe futhi yabo noma ngithatha yabo le yami le nchika wami lona abengivulelathi yabona unganomanje siyosebenza yabona nami ngifuna ukuthi la uzube ube right into sizosebenza shuthi sengiqashiwe phela kanjalo yabo hayi khuleka wena izobona wena ukuthi wenzakalani yabo hayi yabo hayi kambe kanjalo yabo kanti labantu laba njengoba bengisondeze enibona ne-stress ngamazi abana-stress into nabo bayibonile babone isimo sami kahle kahle yabo babone nokuthi ngiyaqhashazwa ngiyapheka even ngiyaklina yayibona leyo nto leyo sonke eblokini eyi-1 yabo manje bona bahlale bekhona ukuthi banezikhathi zabo zokuthi bashayele umshikashiko wabo bawenzayo anaphela nami bangithathe phela bathi me mama ndodalana wena uzoma la yebo wena uzoma la hayi khanda uyesilungu siyakuyidla lapho yabo
ayimafika lapho kuleyo mina zange ngingene mina lapho izene sekukhuma gogogo hiba abaphuma futhi ngene phakathi manje yabo mina yazaka lutho mina wangibe nesikhambile nje phela yabo shuthi manje after lapho obabhizi amafoni yabo akuklock imali hling yabo tired sesivukile manje mashita yabo haje kubhedda lapho kubhedda la khona ngena phakathi khishwe le mali izumbulu futhi nakho yabo ayibuye futhi kuyiso leso futhi kamina wena yabo lami ngibuye ngithole futhi kodwa engatholi futhi leya ayibona le mali leno yabo ana phela nami hayi shithi lapho ngakwazi ukuthi ngithumele imali ekhaya la ngakwazi ukuthi ngisale le mali nami kamashe yabo malume yabona la ukuthi asaze ngiyele zakhe kakhulu yabo lama ngithanda ngibuye endlini ngifile ama outcomes fana shithi kahle so ama outcome yabo mina kubo shithi isimo ebengiphila phansi kwaso ngagcina nami sengidonswa indlela abaphila ngayo yabo impilo emlanje yayibona lonto leyo hayi lami nangempela ke nami hayi lami imayi lesizinto besizama kahle nami nabo uzihamba kahle shuthi fela la bangifake shuthi entweni shibeyaza bungahambe sekumnandi kimi ngabantwana ngabantwana yabo lonto le nami sengikwazi ukuthi ngifike ngidubule nami ibhodlela yabo July kwamanje kwangase seyinto shuthi wonke ama-date namalanga nami ngisengiwazi nami shuthi bengumuntu seka informal nami yabo ya ngishaya phone isigalagala singaka yabo lonto le nami sengiyafonela elothi awuphuma kuphi khona la endlini yabo nami vele mangiphuma nje sengiphuma ngene emotweni nami yabo ngiyabona ukuthi okay right lamasiteshi laphina kanje nami angiphile vele kanje ayikho engayenza ngoba nasekhaya sengiyithumela nemali nami lana sengigqoka kahle lami sengifana nabo yabo lonto leyo so umalume ekhaya umalume lo uhlala naye njalo akakubuza ukuthi imali uyithathaphi or akubuza ukuthi ususebenzaphi umalume nje ngitshela ukuthi umuntu bekaphuza enganandaba nje nami yabo nami ngicina manje sengenzani ngikwazi ukuthi ngiphume hostel yabo ngaqashela umlami nami ke yabo sengiyabona phela ukuthi okay lethe inyanga seyakwazi ukuphela at least ngemali angiphume nje umalume ungalibeleni ngihleketanye yabo aqashela umlami kodwa esikhathi esiningi bengispenda ngise-hostel ngoba la mashita bewona amarumu abo e-hostel yabo lama mangifikile umalume yabona umalume ulibele nje elithi nje wena sazi sobona okay nje umalume asho kanjalo yabona vele ukuthi okay umalume usho manje ushelo vore usho uyabazi yabo ngiyabona vele sengisovele nabo alibele nje wena uzobona yabo manje maliyojonja wena always sohlala ungaphandle manje lapho ngithi bengowes2 yabo okwes3 nokwes4 ngicina ngibatshela amadoda nami phela ngifuna imali njengoba ngithi ngigcina sengikwazi ukuthi nami benemali yami tshela amadoda mina yaphela nami ngibele ngithola imali encane yabo lonto le nami ngifakeni sengidotswa nayi le the way yabo le lama doda ngifake hayi ngifetha nankinga kanathi yabo sokufaka yabo lonto leyo na ngempela hayi angifaka nami sengena nami yabo fana shop shop enkulu kulaliswe phansi yabo kodwa into engangithanda bese ngalimaza umuntu ngoba nabe sivele sibatshele lento le asifuni nina sizofuna lokho esikufunayo yabo asifuni ni ayakhumbula isilimaza abantu ungazi eqaleni yabo ngoba nami ngithole vele sebavuthiwe vele yabo into bebaye ngoba mina ngase ngithanda mina ukuya emashop yabo le abangithatha ngime khona ngaphandle ziyezile khuma umuntu nami ngamtshela ukuthi yabo le angazi ukuthi bengidubule emoyeni noma bengidubula uphi angazi
kodwa kuyimisebenzi enjalo ayibafeki mina noma ngahlala phansi yabo. Ya kodwa nje mangabe ukuthi kulanda imali hayi khulekane yabo. Ana phela le nto siyiphushe bagcina ngikhona ukuthini ngithola iroom lami agcina nami sengiyithengela nami imoto yami yourself manje. Yabo ngayithenga kuyimoto ye-second hand agcina nje sengiyilungisa. Yabo ngilungisa yaba yihle yafaka isound ayimana asedonso impilo enandi nabantwana yabo konke nje yabona sekhaya ngithumela imali nemalume nawamangala sengivela ngemoto ngimtshela malume la imoto engithengile malume akusimoto okhuluma kakhulu yimi yabo ungaziwe manje nabangani bakhe yabo hayi nangaphela okay right impilo right ihambi bemnandi shuthi wena mfethu into eyagcina yenza ukuthi manje ngibone ukuthi lempilo ayikho right sathi wasiya kwenye indawo yabo lapho ke shuthi angazi ukuthi imoto imali bakhe bayishaya noma kanjani kodwa kade beyozama yona yabo okay right lapho ke azange siphumelele kwagcina dubuleka oyi-1 wethu sihamba naye shuthi oyi-1 wethu wadubuleka wafa same time omunye wawuvuka esibhedlela yabo wawuvuka esibhedlela omunye abone ukuthi kahle la impilo manje ngiseyithi ngoba manje nahambe ngisibheke abethi futhi imali yadonsana mfethu yabo fana nokuthi mawungadopha 20 rand manje uzobheka ukuthi enye ngeke uyithole yabo shuthi imali nami ngase ngifuna ukuhlala ngibana wa nami ngicina sengibuza nami ukuthi futhi ukuthi sosebenza nini yebo hayi kulapho shuthi manje kulapho waphuma khona leyo deal leyo emoto imali yabo thima phuma le deal emoto imali kulapho loyo wanadubuleka omunye wawuvuka esibhedlela mina abanale shashake azange ngilimali yabona hayi manje ukudubuleka kwalo uyasala kusini mhlamba amaphoyisa yambamba or nakhona ukuthi nimthathe nigibele naye emotweni lo sakhona ukuthi simthathe yabo samfaka emotweni yabo sithema sifaka emotweni sagcina simphuthumisa esibhedlela kodwa sithema sifika esibhedlela azange singile thina samshiya khona ngaphandle lapho ukuthi abone ukuthi ungena kanjani okay right wangena sahamba thina saye hostel amasifika hostel satshintsha senza ukuthi samvisitha samthola sambuza ukuthi aze kufika amaphoyisa nani hayi azaza bafika amaphoyisa yabo okay right fana azalula kwabe right kodwa manje uba right kwakhe manje uhamba nge-wheelchair yabo shuthi wadubuleka kabi ahlash but ecina sekathi naye akasayifuni lento naye esiyenzayo kodwa vele akabeyanga na-choice vele okay right shuthi lo hamba nge-wheelchair yabo ayi nanoshonile ayi sesiyabona ukuthi okay right namanje sekuqala ukuvela uvalo la kimi-ke nami futhi yabo kithi sonke nje kahle kahle yabo sithi la yazini asithi ukushisa kancane yabo sithi ukushisa kancane ngoba siyabona ukuthi okay right imoto imali ayilungi yabo emashop manje siyabona sesiyashoda manje yabo siyashoda hayi sithi ukuhlala sidle leyo mali leyo ekhona yabo manje obviously vele umuntu ubeka nemali yakhe vele yabo okay hayi hamba isikhathi sibona ukuthi yebo mfethu imali phela siyakuphela manje soyenza njani yabo okay fine ngendlela kulengene ngayo yabo sigcina si-recruiter sithola omunye umshito yabo lo mshito shuthi kahle kahle ngathi uyasuka eThekwini umshito lona yabo ngathi uyasuka eThekwini nafika abone nayo indlela nathi siphila ngayo yabo akubona indlela nathi siphila ngayo hayi ayisondeze kithi vele ayisi-recruiter vele sibe naye okay la besangamtsheli lutho yabo okay sibe naye mshito sibe naye kodwa naye ukhombise ukuthi naye bekayisigebengu yabo hayi agcina ewona naye ukuthi kahle nalezi kahle igebengu nalezi yabo hayi sathi sakhala ngendaba yemali athi no wafethu yazi le eThekwini la bengiphila khona yabo lento le
ebhizi ngayo ngathi yadonsa bafethu. Mina lokwami lokhu mina bengifonelwa kuthiwa amelane so ufike wenza so shuthi manje lapho shuthi uzama uchaza ukuthi ahamba kuye endaweni so uyofika uthola umuntu so bese liyamthisha ngikhiphe gaming yabo sithi awufika ngoba lo msebenzi egoli eThekwini ade bengenza lo msebenzi lo star manje sonke lesikhathi ithuleleni utubona ngathi sibona wayidlala manje leto phela kithi isegazini yabo yeah inkinga nje ukuthi sathukuma kancane ngekade vele kushonela omunye manje ke ngoba into ejwayele imali njengoba ngithi imali ivele iyadonsana yabo sesiyabona enye imali soyithola uphike manje yabo sibuze mshito manje wena nje uthi bosebenza kanje wenza kanjani hayi labantu mina ngisebenza la basenze khona yabo yaziwa nje kahle kahle laseThekwini ngafona mhlawumbe ka1 noma ka2 ivika ngeke liphele singathola umsebenzi yabo shithi makafuna la balenze bamxhumanise nabangapha ekhulu yabo bamxhumanise nabangapha ekhulu ebatshela ukuthi hayi vele sengapho vele ekhulu yabo le nto leyo okay isibuza ngofuna vele sihoyeza into le ngastyle ubale lento lena yabo shithi manje sengena ini manje ke asaba shop manje sesisebenza ngalomuntu manje yena uyafona makafona sibonisa isithombe ukuthi uhlala location yonke into kahle kahle yayibona yonke leyo sifike la masifika la bayis cishe cishe lo muntu lona buyele futhi la bakubuyele uyamina wena impilo tayi uyibona impilo seyanga mnandi kodwa lapho ke thola ukuthi uzocisha umuntu oyi1 imali yakhona ayizohlala wena jithi lapho besithola uma50 kuya kuma100 k yabo umuntu eyi1 njalo ngaleso sikhathi yebo leyo nto leyo mhlambe wena waba sesimeni sokuthi ube nowakho nje umbulalayo ukuthi lo owami njengoba ngisho udore sengilile vele lami bese ngiba nowami nami yabo so that lo shuthi manje lento lena bese dokuphikisana ukuthi hayi la akashawe yimanje yabo yeah abashaye wena last word lokugcina ushaya akashaye mina manje yabo okay fine lento lele abe gcina sekufika amaphoyisa ostel yabo okay right le joke fika amaphoyisa ehostela angazi nathi ukuthi bebasebazi noma yini shithi induna sehostel bagcina besithi manje bakhipha yonke into yabo sathi sahleli kamnandi kanje sisadla imali ihlasela amaphoyisa makuhlasela amaphoyisa kanjalo wena mfethu yabo wagcina kwenzakala ukuthi kuboshwe mina yabo okay right fine mangiboshwe lapha ngiphethe ne-unlicense yabo mangiboshwa mina ngicela sengiboshwa ngigwetshwe yabo leyo nto leyo shithi manje mase ngigwetshwe wena mfethu yabo okay right fine hayi ejele bengihlala ejele yabo hlala ejele kodwa manje agcina ngiba nenkinga ejele yabo bengithi mhlawumbe hayi into zasejele nje vele yabo shuthi bengifuna abantu mfethu yabo ngilele yabo ya kodwa manje mina ngingazi mina ngitshela ukuthi maybe ngifika mhlawumbe ngiyaphupha or ini yabo omunye wayelala engangilala naye esikafuleni egcina ngitshela ukuthi wena ndoda wena ebusuku ulala la yakhala uvaleka nomoya ini yabo ungawo nazogulela wena ngizina into leyo yabo ukuthi ngihleli ngicabanga ukuthi ngenzeka ukuthi lento engiyiphuphayo nomunye uyayizwa vele yebo kanti ngicabange ukuthi maybe labantu ebesibayicishe sebeyangibuyela phela manje kale kwenzima ke ejele manje yabo kale kwenzima ke manje ejele kale kwenzima ke shithi manje amanye amagaba bese ngibabona ke labantu ngisho noma ngihleli sisekitchen yabo uma ngiyabheka bethi manje sibaningi kube ngathi ngibona ubuso bomuntu engihleba ngibulala yeba wenzakalani manje kube ngathi ngibona ubuso bomuntu engihleba ngibulala
ebusuka ngawo okay right fine shuthi isigwebo sangesidonsa donse lesigwebo lesi mfethu we ngize kuphume yabo mangiphuma lento yenzakala ejele sengezakalela nala ngaphandle ke manje siyenzakala nala ngaphandle ke manje lento yabo ay kina sengiyanga senyangeni yabo hapa nanga yabo banginike izito zokugeza still lapho uzohlala maybe boma 3 months or 4 months yabo ungasaboni into yi-snacks kodwa uzohamba abaphile kufela futhi yabo le nto leyo ngathi ngiphuma ejele vele ngaphuma vele angizange sayohlala lapha yabo ngaphuma ngayohlala kwenye indawo yabo shuthi manje nami manje sewumuntu osefuna ukutshintsha impilo yakhe manje yabona ukuthi nalapho ejele bengihamba ama-counselling zonke lezo zinto lezi yabo nanale ngahlala futhi ejele ngahlala kuma-8 years yabo leyo nto leyo ahlala ethi kaphuma mangiphuma still abantu basabuyela bangihlaba ukuthi hey bana no inkinga yabo shuthi angazi mhlawumbe ngayifaka entweni wrong mfethu noma kanjani yabo ngoba manje buya nabantu laba esasiphikisana nawo ukuthi bayicishe omunye lokuvela ngilele avele uba kanti ufuna ukudukula mina ngamashare yabo kanti ufuna ukudukula mina tuthi apha manje amanye amagama into ezama ukuyichaza ukuthi labantu bonke ngababulani bayayibuyela ke manje kimi yabo angazi nokuthi ngizoyenza njani mfethu ngoba nemndeni yalabantu angibazi ngeke ngiye emndeni womuntu ngibatshele ukuthi no umuntu so bekadona umndeni wenu wahambi wakhuphulwa yimi emhlabeni yabo ngoba nami yaphela ekhaya kunale ingane yabo kodwa zona zamana lakhe zihamba zaqeda isikolo zona-ke yabo hayi hamba lapho impilo bengasekho nzima kakhulu nakimi yabo ngizama ukugeza hayi kuyabuya bone labantu simana abantu engihleli nawo futhi ngizombona kube ngathi mhlawumbe uza kimi ufuna ukuzolwa or ini ngicela ngigquma abantu abantu singakhuli ngasekhaya nawe manje yayibona leyo nto leyo babona ngathi singagula ngibona ukuthi lapho lethi nzima yabo futhi ngamanye amagama into ezama ukuyisho ukuthi labantu azi ngabaqeda kanjani ukuthi ngilibele ngibabone yabo kwamanje senginobabona nje nasemini ukuthi nje angisakuthanda ukuthi ngihlale ngiyi-1 wamangihleli ngiyi-1 mfethu kuba ngathi manje sengibangibuyela kakhulu mangihleli labantu futhi kuba ngathi manje mina sengiyagula ekhanda yayibona leyo nto leyo shuthi manje kahle kahle usizo lolu ngilifunayo yayibona leyo nto leyo usizo wena sisi wami for ukuthi angazi ngasizakala kanjani ukuthi inyanga ihambile mfethu yabo ngihambile inyanga and manje sengumuntu osashintshe impilo yakhe manje ngoba ngithi ngagwetshwa ngahlala ejele ngathola ama-counselling ngaqeda nesigwebo yabo shuthi sengibuyile manje ngumuntu manje yabo kodwa manje nanki ngibhekene nayo yiyo abantu engilibele ngibabona yabo mina ngazi ukuthi ngayenza kanjani ufethu yabo shuthi njengoba vele bengizelana vele ukuthi ngathi ngathola usizo mfethu yabo and omunye umuntu lento lena mangixoxela yona kuba ngathi manje namanga or something ngoba la ngihlala khona biba awayazi impilo le engibuya kuyo yayibona leyo nto leyo manje ngale la ngihlala khona manje yakwazi ukuthi ngixoxele umngane wami yabo ukuthi no mina mfethu kahle kahle ngibuya impilo lesona so umuntu onongilekelela nokuthi no yazi azizame imali ukuthi manje sesibambana ngama-piece job yabo leyo nto leyo sesibamba nama-piece job manje zame imali hambe emntwini yikho ukuthi emntwini ngiyaya kodwa 2 months 3 months abuya futhi labantu lawo yayibona leyo nto leyo manje angazi lasezwami ukuthi usizo ngathola kanjani yayibona. Okay, babukele emakhaya simzwile ukuthi ubhuti wami uthi ucela usizo akusasizi ukuthi simjaje ulibonile iphutha lakhe futhi uyayisola ngezinto akazenza ukubulala abantu. Mawukuthi unalo usizo mhlambe uyafisa ukuthi umsize noma ungamlayela la angasizana khona. Sicela ukuthi uvele ku comment section noma uthinte ubhuti wethu.